Sanibonani babukele emakhaya kuzona zonke indawo la nisibukele khona. Sanibuyile futhi mina ngiyi-D4D into ehambela nje aba long distance kuphela. Ngihamba ngopetrol Mapolo mina ngihamba nje ngodizili kuphela. Namhlanje ngiphethe ke enye ke insizwa ke namhlanje ngiphetha umprofeti kaNkuluNkulu. Khumbula mangabe ukuthi uyaqala ukusibukela wena namhlanje hamba uye lapha ku YouTube ufike nje uthi into subscribe bese uyahamba uyo like ke le video le na wonke ama videos owafica lapho. Sawubona mprofeti. Sawubona D4D kanye nababukeli nenjani? Siyaphila yabona sengiphile kakhulu ke manje uma ngabe ngibona indoda kaNkuluNkulu. Amen amen. Sakuvele kwaphileka atmosphere nayo seyaphila yonke into iyaphila. Siyabonga kakhulu. Yeah, namhlanje ke sizokhuluma ngeinto eziningi mbukeli lapha ekhaya nomprofeti namhlanje kodwa sizoqala ngokuzwa nje ukuthi insizwa esikhuluma nayo namhlanje ubani uphumapi usitshele nje ngawe qala bese siyangena kwengqikithi iyohlelo lwethu la namhlanje ukuthi yini into esizoyenza kahle kahle namhlanje la kwiZingonyama Media. Angiqale kuqala ngokuphinda futhi ngibingelele bese ngiphinde ngibonga ithuba lo okhulumayo umprofeti uMandla kaJehova Mthembu odabuka endaweni yakwaSokhulu eRichards Bay kodwa ke idolobha lethu kakhulu iMbonambi. Hey angazi ukuthi ngingaqala ngithini uma ngithiwa ngifuna ukukhuluma ngami ngoba kwakhona ukuzaleka kwami kuwumlando omude ngingoba kaMthembu Sibongo kodwa ngikhulele ekhaya komama kwaMdladla. Yes. So abantu bangakithi kwaSokhulu bazi ukuthi ngingowa kaMdladla ngikhule ngaziwa ukuthi ngowa kaMdladla kodwa ngingowa kaMthembu. Yes. Ngizalwa khona endaweni yakwaSokhulu esigodini okuthiwa isehlawini. Yeah konke nje ngami kuqale kule ndawo kuze kuba imanje yeah njengamanje uzinzephi? Njengamanje ngizinze endaweni yakweSakamthethwa kunendawo kuthiwa iseMabhuyeni eseduzana nasenseleni ngathi nje isempangeni ngoba it 15 minutes mawushayela uyakhona ngiseMabhuyeni. Yeah, umprofeti ke lo esihlezi naye osukini lwa namhlanje. Sifuna ukuzwa uhambo lwakho uze ufika la ukhona njengamanje ngoba siyazi ukuthi eMabhuyeni ngoba usho ukuthi useMabhuyeni unebandla lakho lapha eMabhuyeni. Sifuna ukuzwa uhambo lwakho ukuthi utholane kanjani noNkulunkulu, umtholephi uNkulunkulu kuze kufika kulesi sikhathi nanokuthi ukuprofeta njoba ungumprofeti nje uqale nini? Hey ngijabulisa ukuthola ithuba lokuthi ngize ngiveze le ndaba. Noma ngiyiveze ekuqaleni kwayo ngoba abantu abaningi abangaziyo nabaye bengibone abazi ukuthi ngivelaphi noNkulunkulu, abazi ngivelaphi nobuprofeti, bazi nje umprofeti uMthembu kodwa abazi ukuthi ngisukaphi. Cha ukuyilanda nje kusukela ekuqaleni indaba iqale ngo2012. 2012 bengisendaweni yakhona kwaSokhulu la engazalelwa khona. Ngaqala nje nami njengabantu abaqala belandele enkonzweni kunebandla belikhona ngalena emakhaya ebekukhonza nje wonke umuntu wakhona endaweni. So nami ngaqala ke ngalandela ngiyela nje nami ngiyoyigangela ngoba uma sisezingane sikhula noma sizinsizwa sikhula kunalento yokuthi uma uye esontweni uyobheka intombi sometimes uyodlala sometimes uyobukisa. So ke nakimi ke ngangomuntu onjalo but ke kimi kwaba isikhathi esifishane. Kwaba isikhathi esifishane kwase kuguquka izinto futhi masinyane ngoba ngiyakhumbula kwaku 2012 kuntambama ngihamba nje nami ngithi ngiyoyibonela intombi phela masikhula sikhole umuntu eqonywa sikhole umuntu eyithanda intombi. Uma ngithi ngentombini ngeshwa ke bengithanda kakhulu umculo weJoyous Celebration. Bengithi mangihamba ngifaka ama earphone eindlebeni bese ngulalela ke lo mculo weJoyous Celebration ngingazi ukuthi kanti indlela uNkulunkulu akafuna ukucommunicate ngayo nami. Kuthe ngelinye ilanga ke kwakuntambama nje ngabo 7
kule ndawo yakwaSokhulu ke kunolwandle oluyigudla indawo kuthe uma ngihamba ngapha ngasolwandle kwakukhuphuka unyezi imoni siye sithi futhi inyanga uma ikhuphuka inyanga ngingayinakile ke nenyanga ekhuphukayo kodwa nganginothisa ukuthi ngoba bengumuntu ke bengazwani ke mina nesinyama ngisesaba nje isinyama ngase ngijatshuliswa ukuthi awu sekunamabala okukhanya so angisahambe bomnyameni cabanga ke ngiyahamba njalo ngiyentombini ngiyasaba isinyama kodwa nginento ukuthi kufanele ngicine ngifinyelele ngoba injongo yami nenhloso yami ukugcina ngimbonile lo muntu ngeke ngise ngimbaluleke ngegama ngithe mangisahamba ke endleleni ngezwe izwi likhuluma nami ngilalele ngifaka ama earphone ngilalele ingoma edlalayo but ngizwa elinye izwi uma ngima ngiqalaza angimboni umuntu okhulumayo kusebusuku and lo muntu ngibiza ngegama lo muntu ungitshela into efanele ngiyenze manje so shothi ngabanye amazwi lo muntu unegunya phezukwami angazi igunya ulithatha lo muntu ubani yena lo muntu ongitshela ukuthi mangenzeni ngithe mangisaqalaza into yokuqala ngayibona kwaba unyezi engathi mangithi qala ngawubona ukhanya umhlophe ngendlela emangazayo and bomhlophe bawo kwangenza attention yami yashintsha yonke yabuka wona unyezi kwangathi manje siya connecta mina nonyezi siya connect ebese khuluma ke lo muntu athi ngithi jika uphindele emuva uhamba uyotshela abantu bami ukuthi abaphenduke ngoba isikhathi sesizophela awu ngixakeka ke mina ngizotshela abantu mina kuma phambi kwabo awanti nje angiyena nomuntu owazi ukukhuluma ke ulimi lami aliluhle hayi kuthe kusenjalo esakhuluma lo muntu ngisathukile kwavele kwangathi inwele zami ziyashwaqa ekhanda ngiyabona esikhule ekuqala kwakuthiwa umuzi inwele kungathi ziyashaqa kuthiwa kunesipoki kuleyo ndawo yes kwangathi ziyaswaba ziyashwaqa right kuthe kusenjalo ngisathukile ngime phambi komgwaqo kwase kuvele kuba ngathi ngiba nesithongwana into engathi iba isithongwana enzeke emehlweni nami kwangathi kudlala into eyivideo eyimove engibukayo ngibona kungathi kunomlilo ngathi amanzi ayageleza kodwa manje ngathi awumlilo ashintsha ekubeni amanzi abe umlilo la kulamanzi agelezayo eceleni kwamanzi kunabantu inkumbi zabantu izinkumbi zabantu kwangathi kunesandla esivela emkhathini phezulu esithatha laba bantu sibaphosa kulomlilo bese ethi ke lo muntu kimi yilento ke ezokwenzeka uma bengaphenduki ubatshela ukuthi lento ezokwenzeka uma bengaphenduki hayi ebese umqondo wami buya manje uthi uNkulunkulu lo khulumayo ngoba ngake ngezwe kuthiwa uma ekhuluma uNkulunkulu ukhuluma kanje hayi ebese ngibuya ekubeni umuntu phaqa imqondo yami nawo bese uyabuya uyasebenza bese ngiba nenjabulo ethi akungenzekani ukuthi ngivakashelwe izingelosi noma uNkulunkulu uthumile ingelosi zakhe kumina hayi bese ngiba naleyo happiness ukuthi hawu ngizwe izwi likaNkulunkulu lingithuma ngoba ngake ngezwe istory enjalo befundisi mabeshumayela kodwa besithi into kimi ngithembisa ingane yabantu ukuthi ngiyeza ngo8 yeah njengamanje sekungo7 hayi ebese ngiqhubeka nohambo lami lokho kunendawo okuthiwa isehlanzeni kwaSokhulu kuthiwa yihlawo bese kuba yihlanze but kunemihosho ofanele uyiwele hayi ngabe sengiqhubeka sengihamba ke ngentombini ngihamba la endleleni sengine happiness yokuthi uNkulunkulu uthumele ingelosi yakhe kimi manje uyangibona uThixo ngihambe ngiyathi but ekujabuleni kwami kodwa ngisayintombini la atheji kungabusaya khona lapha athi ngisho ngingabe ngisaya khona ila ngabona khona ukuthi umuntu ubukhuni umuntu hayi sabe sesihamba ke ngabe sengihamba ke ngafika but ngihamba angisenayo interest yala sengiyakhona ngoba sengihlangane manje nomuntu engingamboni nomuntu engingamazi masifika ke mangifika khona hayi ngibone intombi ebese ngijika ngibuye kusukela lapho angiphindanga ngaba umuntu onormal angiphindanga ngaba umuntu ofana nabanye abantu angiphindanga ngaba umuntu olala njengabanye abantu
bese ngilala ngihlushwa amaphupho ezinto engingazazi nengazazi ukuthi ichaza ukuthini bese ngithi mangivala amehlo kuvele iscripture iscripture ngathi izwi likaNkulunkulu elingitshela ukuthi mangenzeni mangivula incwadi ewubani uyabo njalo uma bengibhekana nesituation bekuvela izwi eliqondene ngqo nesimo engisuke ngibhekane naso so uhambo lami noThixo ke lwaseliqala lapho ke nohambo lami noProphet kube khona abantu uma kunabantu abagulayo bese kwaziwa ukuthi balethwa kimi I remember nje kukhona la khona okwagula khona ngeke ngize ngimbalule nangegama but umntwana omncane wagula eNPA yes wasefona uma wakhe ngamkhulekela lo mntwana uthema esezophuma ngoba wayesemshinini uthema esezophuma lo mntwana emshinini wafona uma wakhe wathi ey useshiyile umntwana I remember kwase ku 2014 lapha uthema ifona ngathi mina ey mama awuke ungaqali usuke lapha ngabe sengimfonela back ngoba wabe senqama ngoba wayekhala thema ngifona back ngase ngicela uvume ucela amanesi akuvumele ukuthi ngimthandazele umntwana ngithema ngimthandazela umntwana ngimthandazela ngocingo use declared death lapha sokulindwe iHES ezozizomthatha ngoba kuthiwa wayethi umntwana mayishona bamthatha bamise engwelezana ngase ngithi mina ngicela ucela amanesi ukuthi ngicela ukuthi wena umbambe umntwana nje la esibonge bese ngithandaza ngocingo uthi ke amanesi amvumela kodwa amvumela nawo ngokungabaza ukuthi lo mama ngenze ukuthi uphanjanelwa ikhanda ngathandaza ngocingo uthi umntwana waqala wathimula ngithandaza seshonile ngathandaza wathimula wavuka bambuyisela masinyane bambuyisela emshinini lo mntwana owasemntuba endaweni yakwaMsane kusukela lapho NPA ngase ngithi mangena kuthiwa hayi imdedeleni uProphet uMthembu mayizothandaza miyekeni ometron bengidedela so ngizama ukuchaza ukuthi indaba yami indala uhambo lami noThixo ludala loProphet and eziningi izinto uNkulunkulu azenzile izinkulu ekhombisa ukuthi kunento ayibekile kimi so ke lo mntwana lo waphila wavuka bahamba noma wakhe ephila ephuma esibhedlela so uNkulunkulu wayeseqala ke lapho esengisebenzisa ke kuletha abantu abagulayo ke manje ke ekhaya yakhe ngiyabathandazela sihambisa imkhuleko sengiyaqala ngiyabona mangikubona ngibona inkinga zakhe uNkulunkulu siyaqala uyahleba kimi uyanxoxela so ke nje iqale lapho ke indaba yami yeah kulungile ngifuna ukuzwa la ngoba ngiyazi ukuthi njengoba ukhuluma kanjena nje kufika abantu ekhaya sebezofuna ukuphila bafuna ukuthandazelwa kukhona isikhathi esakufikela ngiyazi ukuthi safika ingqinamba owabhekana naso ngalokho nanokuthi wadlula ke kanjani kukhona noma yizo mhlawumbe ezagcina zikususa kasekhulu waze waphelela emabhoyeni kwenzakalani wayithinta leyo yeinkinga noma ngithi leyo yengqinamba ubuprofeti kuyinkinga kakhulu D40 ngoba ubuprofeti wana kokuqala bokuhlukanisa nefamily yes ukuqala lokho ifamily iqala ingayamukela into yakho okwesibili ubuprofeti ubuhlukanisa nabangani nabantu ophila nabo uhlukane nabo completely ngoba bengamamukeli lo muntu omusha abangamazi bona bazi lo wamuntu omdala manje usungomunye umuntu so ke abamamukeli ke lo muntu osefika manje ngoba abamjwayele uphinde futhi ubuprofeti kukuhlukanise kuxabanise nabantu osukukhonza nabo yes ngaphakathi ke manje enkonzweni ngaphakathi ke manje ebandleni ngoba nabo abayiqondi lento ngoba lento mayifika kumuntu ayifike ebandleni futhi ayifikeli abantu but ifikela wena umuntu osuke iqondane naye and umuntu osuke ezoyikhuluma kangcono lento yoProphet wena so abanye abantu uthi noma uthi achaza umuntu avela athi imimoya thizeni lesimngenile lo muntu kanti uNkulunkulu enza umsebenzi inkinga enkulu engabhekana nayo ifamily qala yeah yes ngarejectwa ifamily kwangabalulu kuyamukela into esingene kimi ngoba
lento eyisibisiba izobaphoqa ukuthi nabo manje abaphile ngendlela lento efuna bephile ngalo kanti nabo bebeyiphilela ngendlela yabo kokuqala nje lokho kwafanele mina kuyifamily ngizama ukuyifaka lento ukuthi mina sengikanjena ke manje njengoba sengikanje sengilo umuntu akubanga lula okwesibili kwase kuba ke ilona ibandla ngangikulona akubanga lula kwa yikho kwaholela ekuthenini umuntu egcine eze ephume eyoyimela ngenxa yokuthi babengamukeli ngikhumbula kahle ukuthi endaweni yangakithi kwaSokhulu wayengakazi azabe khona umprofeti before wendawo so okwakuyinto eyinkinga kakhulu ukuthi uNkulunkulu uselethe umprofeti manje umbuzo wawuthi yingani aze alethe umprofeti noma uNkulunkulu akhethe ukusebenza ngami kanti mina endaweni ngiyaziwa nginayo nane background enhle umfanyana nje uyabona uyabona so manje ke usewumprofeti masofana siguqeke manje silalele yena manje sofana uNkulunkulu manje asebenza so akubanga lula ebandleni kwazi kwaphoqa ukuthi ngiphume ngilishiya ibandla ngaphuma ngalishiya ngoba babengayamukeli into yayikumina uyabona ngiye ngithi namanje uma ngibabuka ngisho into awuyazi bangisiza ngoba ngabe angiyena lo muntu enguyena kube bangikhosela ukungenza noma ukungirejecta kwabo kwakwenza ukuthi lento ekimi ikwazi ukuqubuka ngoba into yobuprofeti phela iqubuka kahle mawuwedwa umile nje uwedwa engekho umuntu osuke udependele kuyena so ke okunye ke ingqinamba eyikhona namanje futhi ezasekhona nasekuqaleni ukuthi abantu beze kuwe bezofuna amandla obuprofeti obukuwe kodwa bengamfuni uNkulunkulu omshumayelayo right ngicela ukuyichaza leyo ukuthi kanjani lana kube nomprofeti umprofeti unikezwa amandla uyaphiwa phiwa amandla uNkulunkulu ukunikeza amandla ukuthi ungakhomanda noma ungaphoqa noma isiphi isimo osuke ufuna ukusiphoqa usiphoqe lele ukuthi senzeke ngendlela wena ofuna ukuthi senzeke ngaso uma ngathiwa nangu nje umuntu uzofuna ukwelapheka sewahlushwa ikhanda usehambe bonke odokotela waze wayohlinzwa ekhanda kodwa namanje usagula uma uwumprofeti unamandla ukuthi ulicommand uliphoqe lelo khanda ukuthi alithule lingaphinde libe khona kufika omunye ethi mina ngihlushwa zipoko lapha ekhaya gijima ipoko ekhaya silale siyakinywa zipoko umprofeti unamandla ukuthi aphoqe lezo poko ukuthi ziyeke ukugijima ekhaya kunabantu abafika kumprofeti bezofuna amandla lawo kodwa bengamfuni uNkulunkulu umprofeti amshumayelayo ezinye zengqinamba ke lezo ezenza ukuthi uze abanye bethi hayi umprofeti usebenzisa izinto umprofeti akasebenzi ngoNkulunkulu angithi ke manje engenxa ukuthi sokunabantu manje asebegcwala la ekhaya bazofuna amandla kaMprofeti kodwa bengamfuni uNkulunkulu kaMprofeti uyabona nje mina kuna lento esiranayo kuthiwa ngama 1-on-1 i1-on-1 ukufika komuntu ezoconsulta umuntu nje ezeke mazothi Mprofeti uMthembu ngineyinkinga kodwa angizokuyikhuluma mina izinkinga zami ngifuna ukuthi wena ungitshele inkinga zami ebese uyangitshela ukuthi futhi lezi inkinga sizosolveka kanjani uyabona ke lapho ke akuseyona ke into yomfundisi leyo sokuyinto yomprofeti ngoba umprofeti uphiwa amandla okudila naleyo nto so ke sokufanele ke manje lo muntu uNkulunkulu mayeveza ethi ke mayi mthandazele kodwa engahambi ungamthandazelelanga uSawoti uyabona sengithatha uSawoti mina omawadla ngiyawuthandazela nginikeza lo muntu ngithi hayi thatha uSawoti ufike ufazi endlini uchele endlini why ngoba lo muntu mangamthandazela manje ahambe aye ekhaya ayikho into engiyithandazele ngayitshala amandla ahamba nayo uyabona so njengoba ke sengithandazele lo Sawoti usofika haze lo Sawoti bese kuthi masithi nqu ispoke noma mayethi nqu umoya wobumnyama noma ngabe moya muni thola lo ukuthi manje lo Sawoti ngoba nguthandazele ngakhuluma amandla phezukwawo ngiprofetha amandla phezukwa lo Sawoti sewuxosha ke zonke ke lezi izinto uyabona kugcineke manje sokugcwala abantu ke la ekhaya ke manje sebezofuna lo Sawoti kanti mina lo Sawoti hayi ngoba
inhloso yami bekuwukuthi une healing inhloso yami bekuwukuthi ngiveza amandla kaNkuluNkulu ngalosawoti ngoba uJesu uthi nizokwenza okukhulu nalokho nami engingakwenzanga ngenza into eyenziwe umprofeti Elisha ku2 Kings chapter 2 verse number 22 or 24 so ke kugcine ke manje ke abefundisi abakhona endaweni noma befundisi abashumayelayo bethi hayi laba bantu basebenzisa izinto bathwele banjani kanti hayi ngoba kunjalo ukuthi uNkulunkulu kithi usebenza imisebenzi yamandla ngendlela eyahlukahlukene ingqinamba ke ziningi kakhulu engeke ngize ngiyiqede esibhekana nazo kunzima ukuba umprofeti kunzima kakhulu kunzima yeah kulungile yabona ke kukhona le oyichazile mangibuza ukuthi iziphi ingqinamba obhekane nazo futhi udlulile kanjani kuzona yini futhi ekususile kwasokhulu yaze yakubeka endaweni yasemabhuyeni la ozinze khona njengamanje uyiphendule ngoba ngiyazi ukuthi abantu abaningi noma abafundisi abaningi vele basenkingeni yaleyo nto leyo uthola ukuthi umuntu umfundisi kodwa manje akafundisi ngakupho umprofeti kodwa manje akaprofeti ngakupho uphamba eprofeta kwezinye indawo kusho ukuthi into ebasusayo eindaweni zabo yizo lezi ngqinamba okhuluma ngazo njengamanje ngoba abantu basuke bengakwamukeli bengaboni futhi ukuthi ngampela lo muntu usetshenziswa uNkulunkulu kulungile mina asedluleni siye kulento le esizokhuluma ngayo osukini la namhlanje yoprofeti ngicela ukuthi usichazile indaba yomprofeti ukuthi umprofeti umuntu okanjani ngifuna ukuzwa ke la ngoba ukhuluma la ngosawoti onikeza abantu ukuthi baxoshe imoya emibi kukhona abantu abasebenza ngomoya kukhona izangoma kukhona abathandazi kukhona umprofeti ngifuna manje ungitshela ukuthi uyini umehluko nombukeli lapha ekhaya ukuthi uyini umehluko phakathi kwesangoma umthandazi kanjalo nomprofeti futhi umuntu owumprofeti ubona kanjani ukuthi hayi mina ngiyaprofeta angeke futhi ngibe isangoma wayithinta D4D leyo angiqale la ngithi uNkulunkulu isifiso sakhe ukuthi abantu bamukele ivangeli lika Kristu ebese mase belamukele ivangeli lika Kristu bese bayaphila baphila abantu abantu bengagoli abantu begole bekuKristu abantu bengahlushwa imimoya eyahlukahlukene yobumnyama bekuKristu umehluko omkhulu kakhulu la ekubeni umprofeti kaNkulunkulu nasekubeni isangoma nasekubeni nezinye izinhlobo ezisebenza ngomoya noma ngemimoya ukukholwa umehluko omkhulu ukukholwa ukuthi mina njengomprofeti kaKristu angikwazi ukwenza lutho ngaphandle kwegama lika Jesu noma ngaba namandla amangakanani ngenze noma ngabe yini into engiyenze noma iyenzeke uNkulunkulu eyenza ngami kodwa kulele ensindisweni konke kimi kulele ensindisweni kulele egameni lika Jesu futhi uma engavelanga uJesu entweni engisuke ngiyenza ngiye ngithi ayi engathi ngigejile ke namhlanje ngihambe ngiyonxolisa kuNkulunkulu ngoba iyona nqekithi futhi ngikhumbula ubizo lami la ngomhla langonyaka ka 2012 abengikhuluma ngalo 2013 2012 mhla ingelo sikhuluma ngami yathi angibiza abantu ngibabizele kuNkulunkulu ngibatshela ukuthi useduze ukuphela so ke umehluko ke yilowo ukuthi ukukholwa thina abaprofeti sikholwa ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi bese kuthi isangoma kasikholwa uJesu kodwa isangoma sisebenza ngesintu ngosiko lwesintu engeke ngize ngikwazi ukungena khona kakhulu ngoba ngiwumuntu ngibthuntu kakhulu kukho angazi kodwa engikwaziyo ukuthi basebenza ngesintu kukhona ke la othola ukuthi njengoba ngikhuluma ngosawoti nje kahle umprofeti kaNkulunkulu D4D
hayi ukuthi usebenza ngosawoti kuphela. Umprofeti kaNkulunkulu engakhuluma nanoma nani leyo yinto besiyasebenza. Yes. Ngizokwenza isibonelo. uMoses ma elusile laphana encwadini kaExodus lithi iBhayibheli wambuza uNkulunkulu ukuthi yini lo ayiphethe esandleni. Lethi iBhayibheli wathi uMoses ngiphethe nje induku. Wayesethi uNkulunkulu akuyiphonse phansi. Thema iphonsa phansi induku uMoses yaphenduka inyoka. Thema iphenduka inyoka le yanduku wayesethi uNkulunkulu ibambe ngomsila. Ubamba inyoka wathi mayibamba nje inyoka uMoses yavela inyoka yaphenduka futhi yaba induku. Uyabona? Bathe mabebhekene nolwandle olubomvu kuExodus chapter 14 verse number 14 uNkulunkulu bathe mabekhala abantu bakaIsrael bekhala kuNkulunkulu ithi iBhayibheli wathi uNkulunkulu iyekela ukukhala kimi impendulo uyiphethe esandleni. Uyabona? So uMoses into yayisesandleni sakhe kwakuyini induku. Kuthiwa-ke wathi uNkulunkulu hamba thatha leyo nduku uyiphakamisele phezulu then indlela izofela. Uyabona? Asithola ukuthi kuthiwa khona into owayenza yini but wasebenzisa into uNkulunkulu wayemnike yona. Uyabona? Then ulwandle lavuleka bawela. Uma bomile befuna amanzi okuphuza kwathiwa musukhala kimi thatha induku uMoses lena ayiphethe. Uwenze njani uMoses? Uyoqhwabaza idwala lizokhipha amanzi. Nangempela uMose wayoshaya idwala lakhipha amanzi ngenduku. Uyabona? So uEliya mayehamba uma ehamba ethathwa isivunguvungu ugumula ibhantshi liwela phansi walicosha uElisha phansi. Thema lithatha uElisha phansi wathi edabukile ekhala ecasukile ukuthi uEliya sayamshiya. Thatha ibhantshi ushaya phansi. Uma lishaya phansi eJordan uthi umfula wahlukana phakathi. Uyabona ushaya ibhantshi. Lelo bhantshi lona uElisha owayesebenza ngalo uNkulunkulu emsebenza ngalo. Ingakho simthola lapha emanzini ayebaba ayebhulubisa amanzi ayengenwe imimoya nje yobumnyama enze izitshalo zingakhuli. Uthi kuElisha buyisana uSawoti omahla bese ninginike isitshe singaze sisebenze wayesewuthatha uSawoti uElisha wawuhaza emanzini wakhuluma igama wathi wena amanzi ngiyakwelapha manje. Ngenxa ukuthi kunobuprofeti umprofeti uElisha unobuprofeti unamandla. So kahle kahle ubuprofeti akusikhona ukuthi uzosebenze ngoSawoti. Ngizama ukuchaza leyo nto noma ngabe yini into uNkulunkulu angayambula kuwena ayiveze ukuthi lokhu ungakhuluma amandla phezukwakho bese kuyasebenza kusiza umuntu ileyo nto leyo. Hayi ukuthi kunento ebekiwe ingakho na uNamani indoda yayisigula isikhathi eside yayinoblepheri. iBhayibheli uNkulunkulu wathi kuElisha wathi ayitshela uNamani ukuthi akayogeza 7 days emanzini. Nangempela wamtshela wahamba wayogeza for 7 days and kwaphela isifo esasimphethe. So ukuba umprofeti nokuba isangoma umehluko lo ukuthi uma uwumprofeti usuke usebenza ngaphansi kogcobo noma ngaphansi kwamandla kaKristu kanti mawuyisangoma usuke usebenza ngesintu nangesiko nokulandela abantu bakini abadala ngokwenkolelo yesintu. So umehluko lowo ke but ke sometimes uyathola ukuthi bakhona abanye abayizangoma abanye abangabathandazi abawusebenzayo nawo uSawoti. Uyabona ngenxa yokuthi uSawoti ke wasetshenziswa uElisha eBhayibhelini. So vele uSawoti uvele uyinto enamandla ngoba ike yaveza amandla eBhayibhelini. Kanjalo namanzi khona basebenzisa amanzi ngoba amanzi vele anamandla vele as long as umfolo ugeleza nje lawo manzi anamandla because akasetshenziswa futhi uyena uElisha nenduku futhi kanjalo leswayo ubona abanye mabekhonza baphethe induku ngoba vele kunamandla othi mawuthandazo watshala endukwini bese lawo mandla yasebenza ngoba uMose akasebenza kuMose. So into enjalo nje yeah hayi ngiyakuzwa wavele ke wayicacisa ke kahle la le phakathi kwesangoma nomprofeti ngoba umprofeti usebenzisa uNkulunkulu kanti isangoma sisuke singene umoya wani wedlozi suke kukhuluma abantu abadala. Cha kulungile ngiyakuzwa la uma ngabe sizoqhubeka nje ngifuna ukuzwa la ukuthi isangoma noma umprofeti kuyenzeka yini angakhuluma kakhulu ngesangoma ngoba ushilo wathi cha
cha umkhulu ngapha eBhayibhelini ngiyezwa nezincwadi zilokhu zayiphumela kodwa kuyenzeka yini ku-possible yini ukuthi sokuvamile kuyenzeka engicabanga ukuthi imbangela yakho kakhulu ukuthi ekubeni umprofeti kaNkulunkulu noma ekubeni umprofeti kaJesu Kristu kuneyingqinamba angifuni nje ukukhohlisa kunzima kuba umprofeti kaNkulunkulu kunzima kakhulu ngoba umprofeti kaNkulunkulu usebenzisa amandla la okuthiwa awokukholwa manje ke ukukholwa into ongayiboni engabona yes so njengoba usuku uhamba ngokukholwa into ongayiboni ngamehlo akukho lula ukuthi usebenze ngaleyo nto ongayiboni isikhathi eside yeah manje ke kugcineka abanye bebona kukuhle ukuthi ake siguquke manje siye ngapha ngoba abantu abasebenza angithi nje izangoma noma abantu abasebenza ngesintu kulula okwabo kanjani na ngoba okwabo imvamisa abasebenza izinto eziphathekayo izinto kwazi ukuyiphatha ngesandla uyithathe uyixobe uyipheke ebese uthi ke kumuntu akaphuze noma uthi kumuntu akayogeza uyabona kanti ngapha ekube nomprofeti kaKristu kunzima ngoba uhlala ekukholweni nasekwethembeni uNkulunkulu futhi uhamba ngomgomo weBhayibheli awukwazi ukwenza into ethandwa kuwe noma ngathiwa amandla yawabona ukuthi makhulu kangakanani kodwa izwi liyakubamba uyabona so okuyinto ke efika ibe i-challenge kakhulu abantu bese bebona ukuthi no ake sibuyele ngapha ngoba ngapha kusetshenziswa izinto eziphathekayo kanti ngapha ekube nomprofeti kaKristu kusebenzisa ukukholwa 2 kuyafastwa kuyalanjwa funa ulambe eswini umprofeti kaKristu fanele ukhuphuka intaba uyolala ehlathini bayazi ke mina ke bayazi engithandaza nabo fanele uyolala ehlathini ulambe uzile ukudla so okuyinto ke engekho lula into nje engalula ngempela manje ke abantu abaningi bahambe bahluleke kodwa ke D4D into engayisho ukuthi abantu abayekele ukuyibiza ngabaprofeti bebe bengabizwanga bakuzalelwa ukuba umprofeti kanti ke futhi elinyeke into eyinkinga D4D umprofeti akagcotshwa umprofeti nje akagcotshwa umuntu uyabona le yenzekayo nje kuthiwa umprofeti uyaqoqa cha umprofeti akagcotshwa umprofeti ubizwa uNkulunkulu ngoba usuke ezoba umlomo kaSimakade usuke ezoba indlebe ezolalela uSimakade abe umlomo kaSimakade kubantu kahle kwasekuqaleni kwaIsrayeli D4D bebekhona abaprofeti ngokuhlukahlukana kwabo bebekhona nabanye ababekade bebizwe uNkulunkulu abagcina bayeka ekubeni umprofeti kaNkulunkulu bayoba abaprofeti kweminye imibuso ayiqali manje so le oyithintayo yokuhlubuka kwabaprofeti bephume ngapha beyongena ngapha into endala vele uyabona so ngithi ke mina ke umuntu akangabe umprofeti engabizwanga ngoba mawuke waba umprofeti ungabizwanga zizokuhlula inkinga nezimpi zokaprophetic kunzima kwaProphetic kufanele ube umuntu obekezelela ubuhlungu ubekezelele inhlamba uthukwe ngabantu ulahlwe ngabantu ulahlwe ngabefundisi uyabona abantu othema usakhula noma mawuqala wawukade ushumayela nabo bekulahla ngoba usumprofeti ngoba lesiphiwo soprofeti asamukelwa abasifuna abantu ngoba senza into eyahlukile entweni ejwayelekile abanye ke abasifuni lesiphiwo ngoba sizoveza izinto zabo abayifihla ngaphansi kwamatafula phela hayi kuningi kakhulu lapha kwaKristu so ngifuna ukuthi ke kule oyibuzayo ukuthi inzima kakhulu kunzima into eyenzakalayo kule kingdom into eyenzakalayo kulolu hambo kodwa ngifuna ukuthi abantu abaqina abantu uNkulunkulu ekubizile qina uhlalo obizweni abantu
betray ikingdom yakwaKristu babuyele ngapha ekubeni abantu abasebenza ngesintu ngoba uKristu njengoba esuke ekubiza ekugcoba ukwethembile ukwethembile ukuthi uzobhekana nesimo kodwa futhi uzodlula so ke nje izinto ezikhona D4D la kwa prophetic. All right, kulungile. Uyabona ke mangabe usakhuluma ngokuthi kulalwa entabeni. Kulala entabeni uzila ukudla ongadla mina ngenza kwethu lutho angeke ngikwazi nje ukuziludla ngisho usuku nje olulodwa angeke nje ngize ngilunge kulungileke asiqhubekeni ngoba sesizoya ngasemaphethelweni engxoxo yethu iya namhlanje ngifuna ukuzwa la ukuthi umprofeti kuyenzeka yini umprofeti ukuthi abe umprofeti ngaphandle kwebandla angasonti noma umprofeti kufanele nje impela abe nebandla asonte noma asontisa abantu. D4D leyo iyinto ejulile kakhulu. Kahle lento yoprofeti ijulile kakhulu ukuthi ngoba yenzeke emehlweni ethu sesize sayithatha kancane. Kuyenzeka umuntu abe umprofeti engabi nebandla. Yes. Ngoba kwi-Old Testament abaprofeti babengenawo amabandla babeba umlomo kaNkuluNkulu esizweni sikaNkuluNkulu. Yes. Babeba kwakuba ngabantu abahamba beyolalela uNkulunkulu ehlane noma babeba abantu abavuka nemibono belele ukuthi uNkulunkulu ukhulume kanje. So babengenalo ibandla. Into eyenzekile ile uMapostle Paulos akhuluma ngayo lapha encwadini yase-Efesu lapha athi khona abanye uKristu wabapha ukuba babe ngabaprofeti abanye uKristu wabapha ukuba babe ngabefundisi. So uyabona ke manje sokungabaprofeti ke manje labo bakwe New Testament sokungabaprofeti abaprofeta ngaphakathi ebandleni abathi abahluke kulabo abaprofeti bakwe Old Testament. Ngoba laba bakwe-Old Testament belingekho ibandla bekuba umndeni kaIsrayeli bekuba isizwe sakwa-Israyeli namakhosi akwa-Israyeli kanti ngapha kwe-New Testament sokuba abaprofeti baprofeta ebandleni ngoba isizwe sikaThixo manje sokuba yibandla likaNkulunkulu kodwa ke kuyenzeka umuntu aphiwe ukuba umprofeti kodwa angabi nalo ibandla. uNkulunkulu abe uNkulunkulu ekhuluma kuye noma akhulume kubo uNkulunkulu ayibathume ethi hamba uyongikhulumela endaweni ukuthi hamba uyongikhulumela kusibanibani uyabona babizwe uNkulunkulu nabo bagcotshwe uNkulunkulu. So ke nokho ke noma ke kungabi lula ukwamukela umprofeti ongenalo ibandla D4D ngoba usuke engazi ukuthi lo kukhulunywa kanjani nabantu. Kubhlungu kanjani ukuba umzali ngoba phela mawungenalo ibandla ukwazi ukuba umzali ukuthi ukuzala ngikhuluma ukuzala D4D ngikhuluma ngokuzala abazalwane ngoba phela abazalwane bagcina sebefana nezingane zethu thina ngoba ipain yabo kuba ipain yethu. So umuntu mayisuke ke umprofeti engenalo ibandla ebese umbiza uthi azo uprofeti ulimi lakhe vele kusuke kuwulimi olusuke kungalona ulimi lokuzala. Kunamanye amagama oyathi uyawakhola umuntu othi ayalimaza ayaluma aqinile kuvela ubone ukuthi izingane zami ke lana noma efika kuzona awazweli ngendlela okuyiyona yona vele ke nokho ke nasekuqaleni kwaIsrael vele izwi likaNkulunkulu behlala libanjalo uNkulunkulu bekhuluma sometimes kube mnandi sometimes kungabi mnandi kodwa kukhona la uyobona khona ukuthi bofana ngabe leli yagama ulicwecwile walibeka ngalendlela ngoba phela ngithi ibandla liyakhiwa. So ke enye yento nje lesiyesibhekane nayo uthola ukuthi umuntu uyambona ukuthi uNkulunkulu umbizile and umphile ubuprofeti but inkinga akanalo ibandla. Uyabona bese kwakhona umprofeti ke wakhona ke ebandleni umprofeti wasebandleni umprofeti olakhe ibandla ukuthi vele lakhiwe ngesiprofeti kuyaziwa ukuthi la ekhathi nasisebenza ngani ngesiprofeti asiphume ngaprofethwanga umuntu futhi la ekhaya yonke into yakhona ihamba ngesiprofeti ayikho uhlelo lwenkonzo sibi nalo la ekhaya kulawula uNkulunkulu lapha kulawula isiprofethi lapha kulawula
akukho lula kodwa ke ya into eyenzakalayo futhi into esiphila nayo leyo singaba prophet abaprofeti D4D bahlukene ngokuphiwa uThixo kukhona abaprofeti abaphatha lokho esikubiza ngokuthi ama prayer shawl uthola nje kunomuntu ohlale embathe prayer shawl omunye umuntu azabuza athi yini ke leni prayer shawl manje uyabona uNkulunkulu bayalile ukuthi bambathe prayer shawl abanye uNkulunkulu bayalile ukuthi bagqoke amagarment anembala ehambisana nohlobo lwengelo osasebenza ngayo njalo ngikulena yokuthi abaprofeti abangenawo amabandla nabaprofeti abanamabandla uyabona ngiyabachaza kwahlukahlukana kabo omunye ke uthola ukuthi umbathe iprayer shawl mawusumbiza ebandleni angithi lapha ebandleni ayaziwe iprayer shawl mayesefika ke manje sokuyathusa ke abantu bayathi yini ke lena seyigqokile uyabona omunye umprofeti uphatha induku uyabona omunye umprofeti ufaka mhlawumbe umqhele thizeni ohambisana nengelosi ekuyena noma asebenza ngayo uyabona uthothi manje ke sokuyaphambana ke manje ukuthi ke lo muntu ozokwamukeleka kanjani ekhaya ngoba thina siyazi lento yeah hayi kulungile ngiyakuzwa yabona mangabe usukhipha ke nawe ama prayer shawl lawo owashoyo ngiyakhumbula ukuthi nakhona ngapha ezangomeni mangabe sikhuluma ngezangoma bathula begqoka amabhayi ahlukahlukene amanye afana nanaka amajuice siwabeke phambi kwethu kulungile siye nje ngasemaphethelweni isonto lakho nesonta nini futhi abantu abakufunayo bakuthola nini kanjani D4D sisemabhuyeni njengamanje endaweni yako sakaMthethwa nje duzane kakhulu nasempangeni duzane kakhulu nasenseleni sikhonza njalo ngolwesihlanu ngo6 ntambama sisuka sisemabhuyeni lapha emabhuyeni estopini lapha na ecrossing kukhona izakhiwo ezintathu lapha kunesakhiwo esiyinkantolo kunesakhiwo esiyihall kunesakhiwo esiyicrash thina ke sikulesi ke esiyinkantolo sesihlale khona nje mhlawumbe unyaka wesithathu lo sikhona so sitholakala khona njalo ke ngolwesihlanu ngo6 ntambama ebese kuthi ke ngesonto ngo9 ekseni sisuke futhi nakhona sikhona so ke nje umuntu ofisayo ukuthi ahlangana nomprofeti uMthembu noma umuntu ofisayo ukuthi abe khona kule atmosphere yaka prophetic engeza lapha emabhuyeni sizokhonza noma kumuntu ofuna ukuthi ezobona umprofeti uMthembu enze lento ebengikhuluma ngayo i-consultation i1-on-1 azohlala nje nami ya engafika khona emabhuyeni noma angishayele kule nombolo ethi 073 980 5813 073 980 5813 ya ukungichecka ukuthi ngikhona yini ukuze umuntu angasuka eMpumalanga sukela ubala ngoba bakhona abadileka besuke eMpumalanga khona abadileka besuke eThekwini basuke koShowe abantu beze kumprofeti uMthembu abanenkinga eziningi abantu abanye bayagula abanye kuthwetshelwe inhlahla zabo abanye kunani so njengoba ngingachaza D4D eqaleni ukuthi umprofeti uphiwa amandla okulwa nemimoya noma ngabe enhloboni yomoya wobumnyama ngikhumbula kahle nje sike safika komunye umuzi sibiza ukuthi sizothandaza khona masifika khona safica kufa imbuzi kuthiwa njalo iviki neviki bagqiba imbuzi andike ngenhlahla sayifica vele imbuzi khona lapha na emabhuyeni sayifica imbuzi iqhwisha eyodwa kwakuyimpongo nje enkulu kwathiwa njengoba nibona nje iqala ukuqhwisha ekseni ngabo 10 sifika ntambama ngase ngithi mina ke nginikezena usawoti wami nenginikeze anointing oil yami ngithe uma ngingena esibayeni ngihaza usawoti ngase ngifake anointing oil ngase ngithandaza uma ngiphuma kwase kuphuma izilwane ezu2 hey uma iphuma lezi zilwane ezu2 ziphuma babala ekhaya ukhona ziphuma ziyakhala esibayeni ziyahubhana zo zimbili kade ngikhuluma ngazo ukuthi kunezinto ezila ngabatshela ukuthi inhloboni yezilwane uma ziphuma ibaleka uma sengihamba bathukile manje bonke laba bantu bala ekhaya sethi ke labo munye haye lezi zilwane ifike nawe yingani bese ngayiboni thina ngithi mina ngoba sekunyathela umprofeti
ngoba phela umprofeti mayifikile ayikho into ebe isakwazi ukuthi iqhubeke ioperate into yobumnyama esuke ifakwe noma ngathiwa isuke igqitshwe phansi emhlabathini kodwa mase kufika umprofeti kufanele lonto iphuphe ihambe iphindele la ivela khona ngoba sekufika umprofeti so abantu bafika ngeenkinga eziningi abanye basuke befuna ukubuyelana noNkulunkulu abanye balahlekelana noNkulunkulu ngifike ngibathandazele kuphuma imimoya yobumnyama esuke basusa koThixo ngaleyo ndlela so ke umuntu mayefuna umprofeti bafethu akangithinte noma aye kulona ikhasi likaMprofeti uMthembu ku Facebook afika abhale khona uyebese ngithola kanjani yabona ke kulungile uzokhumbula ukuthi sike sakhuluma la nomkhulu Mabalengo wachaza yona futhi lento ezochaza umprofeti namhlanje kusho ukuthi inyanga zangoma nabaprofeti abathandazi basebenza umsebenzi owodwa kulungile ngiyabonga mina igama bengunokubekezela izona namhlanje ngisehuyi nakusasa ngizobe ngiseyona mina nawe asiphinde sihlangane futhi kwenye elandelayo bye bye.